Siphinde sibingelele mbukeli uSangene ohlelweni lethu Masibuyisane TV show. Khumbula-ke uSangene ohlelweni lethu sisacela uqofoze usubscribe, ulike, ucomment. Lo okhulumayo ke uSiyabonga umfokamkwena. Unsizwa Zimbiza ubafazi bafuna ugqebeni umncisho uthanda ukedekede uphungula manje samfa emkhosi emhlanga lethu sovinyu yini. Khumbula mbukeli angihambi ngedwa. Ngihamba noMfokas Biya uSontobe. Awubangene mfowethu. Ngisho ngibingelele kumbukeli esekhaya bathi Masibuyisane TV show igama lami uSiphamandla Mfokas Biya bathi uhlanye lamehlo umqalo wezinto phansi eThekwini kunjalo Sontobe. nazo mfethu sambile sikubulana All the way from KwaMashu to Umlazi. Sisemlazi Sontobe. ya mfethu sisemlazi sosiza umfowethu lapha obenenkinga ababukeli bathe bafisa ngempela simsize. So ke bafowethu ayisenze njalo njengaMasibuyisane TV show ukumsiza kwethu bafowethu sithe asikhiphe lokho okuncane esinakho sinikele umfowethu ukuthi athole usizo. Kanti ke futhi khumbula sithe kunomkhulu ogandaganda, so sambile-ke samfunela usizo umkhulu ogandaganda sakhipha lokho okuncane mfokamkwena. Kunjalo Mfokas Biya mfowethu. Ukhumbula mbukeli lolu hlelo lolu engeke ngaliphatha oludlule uMfokas Sontobe bekade engekho ngithuba nje into ezincane. Umfowethu owagibeza isipoki emotweni. Abalandeli abaningi-ke nama-comment section bawucelile part 1. Nathi siwuhlelo sibonile sithathele phezulu udaba lakhe ekuthenini kumele sizakale. Mbukeli namhlanje asambi-ke sodwa kanje sihamba nomkhulu ogandaganda. Simtholile umkhulu okuwukuthi naye ubekade nezinto ade ezenza kodwa wathi cha udaba lweni ngoba senikhalile ngizokuthathela phezulu. Kunjalo Sontobe mfowethu. Kunjalo mfowethu kuma kanje-ke sifikile lapha eMlazi. Umkhulu bafowethu akusiyo umuntu othanda ukuhamba kodwa bafowethu ngenxa yokusithemba nokunithemba nina babukeli uthe no bafowethu lo daba ngizosukumela phezulu ngihambe nani bafowethu from uMashu to Umlazi. Umkhulu uyinikele bafowethu ekusizeni abantu. So bafowethu make sure ukuthi umkhulu bafowethu siyambonga umfowethu siyathemba nathi ukuthi uzothola usizo ngoba umkhulu cha siyamthemba thina. Injalo Sontobe mfowethu. Ngisacela futhi umkhulu asondele naye Umkhulu gandaganda asondele. Injalo mbukweni futhi lapha ekhaya sisacela ungakhohlwa ukucofa usubscribe, ulike, ucomment sisalinde umkhulu. Uqhubeke njalo nokuseseka. Ngabe unenkinga bhalela Masibuyisane TV show uzotholakala. Yebo sawubona mkhulu. Sibingelele amakhehlane aphila. Yebo siphinde sibingelele mkhulu. Sikhona amakhehlane sikhona. Sacela mkhulu ukubeka lokho ngoba mina ngimezwe phezulu vele. Kahlekani. Okay mkhulu. Mkhulu sike sakuthinta mfokamkwena othi nguthi. Okay. Mkhulu sike sakuthinta noSontobe mkhulu. Siphinde sibonge mkhulu ukuthi udaba lethu uthathele phezulu ngalolu hlobo. Umfowethu udaba lingomfowethu owalitha isipoki semotweni. Inkinga ijezi elasala emotweni methu ulihambisa kubo abazali bathi no ulithatha phi ijezi lengane yethu because lengane yethu sayingcwaba inalo ijezi. So mkhulu besithena nje umuntu olapha ngabantu kanje besicela silekelele. Angazi umkhulu ngalekelela kanjani. Ngibingelele mina bafowethu. Ngibingelele umkhulu cameraman. Yebo mkhulu. Phinde futhi ngibingelele abalandeli abahlelo ngizothini abalandeli balolu hlelo leli. Ngibingelele nakubona. Mina umkhulu gandaganda sila eMlazi ngizosiza umuntu wayelethe isipoki kanjengokusho kwenu ngoba ngizingicela sicela ulekelele la nakho nishilo isimo ukuthi kuyabheda emasenteni ngathi kodwa ngizolekelela. Yebo mkhulu. Ya Mbukeli uyizwele engicabanga ukuthi singaze sidonsise kakhulu Sontobe ngicabanga sendane right. Mfowethu njengoba ulocation usitshengisa ukuthi sesifikile la angazi bungakhipha ifoni mfowethu sithi ukushaya nje ucingo umfowethu athi ukusondela ngoba ilocation esinikwe yona iyona le. Okay Sontobe. Yebo sanibona mama. Mbukeli sisalinde ubhuti ukuthi ke aphendule. Sawona bhuti. Hello. Yebo bhuti. Usiyabonga lo weMasibuyisane TV show. Alright. Sicela ukubuza sikhona ngalana la ilocation osendele kuyona angazi noma ikhona la kune container khona eBlue.
Silanga kwi-container blue. Sisacela uphume ngaphandle but sicabanga ukuthi sesifikile la uhlala khona. Alright, ngiyaphuma manje. Alright, siyabonga. Mbukeli, Sontombe mfethu wayekade ecelile umfethu ukuthi ebu-anonymous. Okuwukuthi sizoqhubeka simfihle ngoba uwenzela isithunzi sakhe. Yabo. Kunjalo mfethu, umfethu ngeke sikwazi ukumveza ngoba ekuqaleni besimfihlile ubuso, namanje sisazoqhubeka simfihle. Lokho kusuke kuyena ukuthi mfethu ngicela ungaveli. Oh, siyacela usondele futhi. Sondela futhi ngala. Ya, alright, let's use it. Hayi, mina la tuzowahamba. Oh, umkhulu umdinga eduze. Sosebenzisa i-mic yakho. Wethu. Hayi sikhona. Ya wami umkhulu uyena ubhoti lo bekade sicelile ukuthi simelaphe. Ngingazi noma singenele ngaphakathi noma bhoti senze njani. Nangalapha ayikho inkinga. Alright, siyabonga. Futhi asiliphi mfowethu ungena ngaphakathi. Mbukeli, sesifikile-ke kubo wamfowethu eMlazi. Uzoshare udaba lwakhe nomkhulu. Ngakho umkhulu sekuzoba kuyena ukuthi yena umlapha kanjani, yini izinto ayidingayo ayidingayo kahle ukuze umfowethu akwazi ukulapheka. Ya Sonto mcathi kunjani? Ya mfowethu uzothi nje ukurecapha mhlawumbe atshela umkhulu ukuthi kahle kahle nazi iy'nkinga because nathi umkhulu simthathele phezulu, sathi umkhulu kunodaba olukanje kanje asimdlalanga lonke udaba saliqeda. So into esiyenzile-ke sekumbreef kancane umkhulu ngesizathu sokuthi besifisa ukuthi aphume njengoba ephumile ezosiza umfowethu. Manje umfowethu ukhona seyisikhathi sakhe sokuthi achaze udaba lakhe mfowethu. Mbukeli sinenkinga ye-mic, icishile i-mic so sisayishaje emotweni. Ngakho sizocela nisibekezelele sizodane senza kanje. Yebo, sabingelela mkhulu. Nani bafowethu? Thokoza kahle. Yebo. So lana into eyenzeka kwakuwuLesihlanu nje nabangani bami kuqondene kahle vele siholile. Kahle la. Sase siya endaweni-ke lapha eMlazi eyokuyijabulisa nje kahle kahle. Nathi vele siholile. Kwaba mnandi. Sekuyisikhathi sokuthi sihlukane ngokuthi-ke vele-ke sihlwahlukene nangey'ndawo. Abanye bahlala koMashu njalo njalo. Mina ngowalapha vele eMlazi, sasuka eMlazi kaVi. Semasiqeda, hhayi nami ngingena emotweni ngingabi nankinga, ngingena emotweni ngihambe. Ngithe nje ngisathi ngiyahamba ngase ngihlangana nomunye umfola owayesengicela ukuthi hhayi cela ngimlifte. Kanti vele siyangacishe ndawonye. Indlela yami idlula ngakhona lapho esala khona. Sihambe kanjalo ngimgibeze futhi ewumuntu oqondile nje, uwumuntu kaNkulunkulu ongayena umuntu ongazomsolela izinto ey'bhedayo. Hhayi sihambe naye ngigcine sengifika-ke kubo naye. Sixoxa nje kahle njengabantu nje emotweni yonke into i-right. Nami ngangingenakho nje ukungabaza. Hhayi ngimshiye-ke ngigcine mase ngifike endlini, mangifika endlini hhayi njengoba sengiyehla emotweni ukuthi hhayi sengiyabona ukuthi hhayi bo lo mfo ushiye ijezi lakhe la. Hhayi ngase ngithi ngoba vele uwumuntu engimshiye kubo so ngiyakwazi vele kubo. Sengizovukela khona kusasa. Hhayi futhi ngingabi nankinga, ngilale ngivuke ekuseni ngiye khona. Mase ngifika kubo hhayi ngixakeke mase bethi sekusho umawakhe ukuthi hhayi bo lo muntu umuntu okade ayishonela. So nje manje bese senginey'nkinga zokungalali. Manje nakubo ngathi mangithi ngiyayishiya leli jezi lakhe banqaba. So nje manje lo mfo usenokufika kumina efuna ijezi lakhe ukuthi alibuyele kubo. Zonke lezo zinto ey'kanjalo akulaleki. Into esithi ingisize nje manje sengize ngicishe ngihambe ngiyolala kwabangani. La khona kuye kulaleke khona-ke. Kade inkinga ekanjalo kahle. Hayi. Hhayi khehla lami ngiyaluzwa udaba lakho ngoba nje ngithule ngikulalela. Ezinye izinto-ke khona into engiyibonayo wena ongakwazi ukuthi uyibone. Ngiyaluzwa udaba lakho khehla lami. Njengomkhulu uGalaganda ngizokusiza khehla lami. Ngizokusiza inkinga yakho obhekana nayo khehla lami. Ngizomkhipha lo muntu kuwena.
ngiyomlahla. Uyabona-ke lento izoba i-process bekumele siyenze cause kumele lo muntu lo okwena ukhona la ekhaya, umuntu ohamba naye kufanele sisebenze la ekhaya, sisebenze nemoto. Imoto ingakephi yona kahle njengamanje. Eyi, selokhu kwaqala Kwamkwena ungathi kuyihambisa selokhu nje kwaba kanje, hhayi izinto zona ayiqondile neze ngoba nayo imoto iyinto efika ilunge manje iphinde ife, ilunge manje iphinde ife. Nje ilokhu ingidlela ephaketheni, hhayi kuyimanje nje iyokhanda, ayikho nje. Okay, kahle lami ayikho inkinga. Ngizokwazi ukukusiza mina. Komele lo muntu simkhiphela ekhaya nasemotini nakuwena ukuthi ehambe ephindele emuva. Kuzoba i-process impela lento ekumele kodwa ngizokusiza manje omkhulu ugandaganda. Amanzi amancane-ke kumina lawo. Mkhulu, ngixolisa ukuphula ulimi. Umfowethu ukwazi vezela ukuthi akasasebenzi. Kungabe mhlampe umkhulu ngasemalini mhlampe yiziphi izinto mhlampe sonto abayidingayo? Because uvezile umfowethu ukuthi akasasebenzi, sikwazi ukuthi nathi siMasibuyisane TV show siyasifaka isandla khona lapho. Ya khona into engizoyidinga makahle. Ngizodinga inkukhu nezinye izinto ezimbalwanyana nje engizokwazi ukusebenza ngazo. Because kumele ngiyomgeza futhi naye ngiyilahle lento. Uma kuyongigeza ngisense inkukhu uma ngiyogeza umuntu. Kumele ngimgeze ngiyishiye lapha emfuleni lento le. Qale ngibethele umuzi ngikhiphe, ngibethele umuzi ngiqinise nemoto nawe uqobe mase ngizoyilahla emfuleni lento. Bhuti, mkhulu kuyezwakala. Bhuti uthe imoto ikuphi? Hhayi ayikho, iyokhandiswa nje njengoba ingekho. Lokho ekwenzeka lento imoto iney'nkinga. Ya kufa okunye kulunge okunye, uthi sekulungile hhayi iphinde kufe. So Kushuthi imoto soya lapha ekhona cause kufanele nayo siyisebenze imoto nayo. Cause angifuni ukuthi kube khona engeke sikwenze. Yabo uma sizoshiya imoto kufanele siyadlala lapha. Siyadlala. mhlawumbe mpokamkwena ngixolise kumkhulu engingakubuza nje kumkhulu ngoba kubuya ngathi umsebenzi mkhulu ngoba ngiyezwa ukuthi kumele kuqiniswe nekhaya kuphinde kukhiphwe lo muntu kumfowethu nasemotweni. Mhlawumbe kumkhulu kuzothatha i-process engakanani? Mhlawumbe mkhulu kuzokwenzeka ngosuku noma mhlawumbe uzomsiza la bese kumuva la kiwe esigodlweni njengoba sifike la ekhaya kubo la ahlala khona njengamanje. Kahle lami yabo njengamanje kumele siqale la i-process yakhe. Konke kumele sikwenze la. Nasemotweni futhi kufanele sikwenze nasemotweni. Esokwenza egcekeni nasemotweni kumele sikwenze. Namhlanje futhi manje sizokwenza manje konke lokho. Yebo. Ya nasemfuleni sizohamba manje futhi masiqede soqala la egcekeni. Yonke i-process izokwenza phambi kwenu. Ya. Esigodlweni angisiboni isidingo esigodlweni because into yakhe kufanele ngiyenzele kuyo. Yebo. Ya into yasegcekeni le edinga igceke nemoto nayo. Bafuthele kuphi ijazi libuye ebusuku? ya kube nje into ecishe ibe kanjalo cause la iba khona inkinga isebusuku. Hhayi kahle la ngithola ubuke-ke namhlanje uzolala ubuthongo wena namhlanje uzohamba ulala ekhaya ungalali ebanganeni bakho namhlanje. Uzobuya wena uzotshena abantu ukuthi umkhulu ugandaganda wenzeni namhlanje. Namhlanje uzolala ekhaya ngiyagaranta mina. Bangibiza ugandaganda onganasidering ngemisebenzi yami. Mhlawumbe mfokamkwena esingakucela kumkhulu ngoba nathi Masibusane TV show sisathi ukuzama bafowethu, baningi abantu esibasizayo mkhulu, kuningi esikukhiphayo kungekho kuza ngakuthina. Mkhulu mhlawumbe asazi noma uzokhonani mkhulu ukusilekelela ekuthenini sikwazi ukuthi thina njengoMasibuyisane TV show sihambe siyothola zonke izinto okumele umfowethu ayithenge njengoba kungasatozeki. Mhlawumbe ebese ukuthi mkhulu iy'nkomo zakho ukuya phambili umsebenzi wakho nje uzowenza bese sibona ukuthi sihlanganisa kanjani. Mfokamkwena uthini lapho? Yebo, besacela ukuza omkhulu sonto nohulumeni. Izinto engizoyidinga ngizoyibhala phansi. Ngizonibhalela njengamanje zihambe ziyothengeka mase siyakwazi ukuthi siqale i-process kamfowethu esizakale namuhla. Uma ngisebenza ngoba mina ngiyazazi ngiyasebenza. Ngiyalishaya ikhanda endodeni futhi ukulishaya kwami ikhanda endodeni umsebenzi wami naye iyagculiseka indoda.
iyaqhubiseka indoda ngoba yena engasebenzi ekhala nje Yebo. ekhala umsebenzi wakho ungaphezulu le mali engiyi-charge-a kuyena nje imali engekho ngoba nisho nani nizolekele lapho kanjenge-show ngizomenzela ngo-3.5 lento engizomenzela yona ngiyamshiphisela kahle kahle lento engimenzela yona iyabiza vele umsheshe noma u-5 noma u-6 kodwa ngenxa-ke yokuthi nani nizolekelela ngizomenza ngo-3.5. Kuyezwakala mbukeli lapha ekhaya, siyathemba ukuthi uzahamba nathi ohlelweni lwethu. Bafo, khona into engifisa ukuyibuza owashiya nayo the time sikhuluma, wathi usindisiwe kule zinto zedlozi awukholelwa kuzona, kambe singenza kanjani noma mhlawumbe usuyikhululile inhliziyo ngoba ufuna ukusizakala? Hayi khona ngahamba ngabona emveni wokuthi sikhulume nani futhi ukuthi hayi khona yinto edingekayo. So nami ngiyabona ukuthi hayi kumele yenzakalile kahle. Yebo. Hayi, kuyezwakala. Mhlampe-ke umbukeli esekhaya bafowethu, ngenxa yokuthi zikhona izinto esingesikwazi ukuyiveza njengokusebenza kamkhulu, mfokamkhwena ngeke sikwazi ukuyiveza le nto. Umbukeli ekhaya sithanda ukuxolisa lapho, kodwa esikuthembisayo njengaMasibuyisane TV show, umfowethu njengamanje kufana ukuthi usizo luqalile njengoba umkhulu simlethile la. Thina esizokwenza sokuhamba siyofuna yonke into edingakalayo, sibuye sinikeze umkhulu aqale ukusebenza. Sothi-ke mase sibone sihlanganisa amakhanda nomfokamkhwena lapha njenge-channel bese sibona ukuthi inkomo kamkhulu siyikhipha kanjani ukuya phambili. Esikuthembisayo nje kubabukeli ukuthi umfowethu uzosizakala and sinethemba lokuthi mase esizakele siyombona lapha naye esho ukuthi cha bafowethu umkhulu ngempela usebenzile, useyalala, yonke into isidlulile, nokuqhubeka kwesikhathi futhi sibone impilo ukuthi imbekaphi. Kunjalo uSontobe mfethu. Ngicabanga ukuthi bafowethu lapho ubukela ekhaya uSontobe usekusho konke, okuwukuthi uSontobe sekungamele siyoqala i-process njengamanje, umkhulu nomfowethu loyiqala i-process yabo, thina sibe siyivala uhlelo. Ya, uhlelo singathi ukulivala ngoba umkhulu usazosibhalela i-list, sothatha i-list sithi ukuyothenga izinto beqhubeka ngalo. Siyabonga mbukeli lapha ekhaya, sibonge nje ukuhlala nathi uze kushaya lesi sikhathi. Sisacela ucofoze usubscribe, ulike, ukhomente ebese uyashare ukuze uzokwazi ukuphinda uthole iy'nhlelo ezinye ey'landelayo. Siyabonga kakhulu.